lo muntu sengihlulekile ngoba wena usungbolisile. Sanibona bafowethu, lo mbingelelayo usiphumelele wamambhele emzimkhulu esizini sasematsheni. Bafowethu ngilana nje ngithanda ukuzoveza ukuthi kunomsebenzi ozophuma EP inengoma ezo6 ngaphakathi. Engingathanda ukuveza mhlawumbe ukusho ukuthi kunama sound amaningi ehlukene akhona ku-EPM. So bafowethu kule EP ngiphethe abaculi abahlukahlukene engithemba ukuthi ke futhi kulo music esiwuphethe nizothakasela nothande niphinde nifunde futhi kuona. Ebengicela bafowethu ukuthi masuphumile nize nisupport ngoba sizofaka kuzo zonke izinkundla zokuxhumana uzotholakala nanoma ngabe kephi. Kuyibona nje ukuthi isihloko asikabikho njengamanje, kodwa ke mase kuseduze ukuthi uphume sesazi nedate isihloko sobe sesibuya naso sesizomchazela ukuthi yonke into ime kanjani. Ngithanda ukudlulisa ukusho ukuthi SP production ikhona isasebenza, siya recorda, siya shoot ama-video, siya shoot ithombe, siya edita, yonke into enemedia phakathi siyayenza khona la ematsheni. Ku-Facebook siyatholakala bafowethu, khona ipage SP Media Intehlalifocus, kanti naku-WhatsApp sikhona kuzo zonke inkundla zokuxhumana mosdinga uyasithola uzofika nawe uzozizwela bathi our quality is the best, trust and believe it. Salute.